Luke chapter number 1 verse number 26. Ngicela khona wazofunda bazalwane bangisize. Amen. Yeah, makhona besifazana ave befunda mnandi. Akho la ikhawuni ethenda bazalwane, songaze nifundise ofike nami nje. Yonke lisiqedelwe yithini. Umntwana ezwe elibhodlali noma elincane limnandi ubona izwi lingelithi. Amen. Sengithandazile phela bazalwane, sengiyagoduka. Kahle sengiqedile noma bengasho lokho ngithi imoya odumisa endaweni yosekho bese ngiyanibiza ngimkhulekele noma ngimthandaza ngila ngithi you are free. Vele sengiqedile bese ngisho into edifine ngisho into engiyibonile. Manje sengikupha izwi mfana sekhaya my man unkanyisi uyakuthanda umuntu oshumayela akafuni nje usirobha. So kuba akekho ngabe sengithenga usihamba benzonibeka izandla abantu bani ngikhoda ngenxa respect asizwe ngakuNkulunkulu. Luke chapter number 1 verse number 26. Luke chapter 1 verse 26. Yes. Sifunde kanje. Ngenyanga yesithupha ingelosi uGabriel yathunywa nguNkulunkulu emzini waseGalile ogama lawo yiNazaretha. Verse 27. Cela usibongele isizwe. Baba ilizwi lakho leli liyaphila. Lingukuphila uNkulunkulu ethona amandla onke ikhuluma ngalo indlebe zethu zilalele zilindele ukuzwiswa lakho egama Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu namandla onke evula indlebe zethu zikamoya zizwe ngezwi lakho uNkulunkulu ethona amandla onke. Thank you Jesus. Amen. Qhubeka ufunde ma 27 sokubona 27. Verse 27. Entombini eyayimiselwe indoda in 6 months ingelosi igama lawo Gabriel yathunywa uThixo endaweni ethiwa iseGalile. Amen. Ebizwa ngokuthi iNazaretha. Amen. Number 27. Intombi noma ivirgin noma intombi qhubeka kufunde mntana. Ebizo layo nguJosefa wendlu kaDavide. Ibizo lentombi nguMaria. Ngicela uphinde 27 uyasirobha. Amen. Thank you Lord. Verse 27. Verse number 27. Yes. Entombini eyayimiselwe indoda. Lengelosi yathunywa entombini. Amen. Amen. Entombini enjani bazalwane? Emiselwe ini indoda. Kumbe ayashadi. Ngazi usishade cha ishadile bazalwane. Imiselwe nje. Indoda bayashada futhi abakathintani. Amen. Abathintani nhlobo nje. Thu intombazane isayivirgin ayazi indoda kwafika imessage. Kwafika ingelosi message. Yentombazane esimiselwe indoda sekhona umfana owaziwa kodwa abakathintani. Read. Yebo. Ebizo layo nguJosefa igama lalo nsizwa uJoseph igama layo. Amen. Isuka ibloodline of course David inkosi. Yes. Wendlu kaDavide. Ibizo lentombi nguMaria. Igama lentombazana uMaria. Yes. Verse 28. Verse number 28. Yangena ingelosi kuye. Angivangeni ngiyaxoxa ngewosi. Yes. Yathi wena ophiwe uMusa. Yathi ingelosi wena ophiwe uMusa yabingelele greeting. Wena ophiwe uMusa. Hey. Wena unjani? Ophiwe uMusa. Yes. Inkosi inawe. Lapho khona uMusa. Hayi madoda. Khona nani bazalwane? Nenkosi. Ikuphi le ndawo igama lendawo? IseGalile. Isempumelelo. Endaweni esempumelelo eMaritzburg ngifumana uMusa. Amen. Ngifumana uMusa. Jesus. Ekhanye ne? Uthi seGalile. Kube kufunde mntana. Hayi ivesi iyayishumayela noma bengiqeda ngithandaza isifini ngiyashumayela already. Ayiseke ngijubela bose ngijubela already amungijubela. Awungijubela lokho. Amen.
Ubusisiwe esifazaneni. Ubusisiwe esifazaneni. Tshela intombi ukuthi ubusisiwe esifazaneni ngenxa yokuthi njani ufumana uMusa. Yes. Verse 29. Verse number 29. Kepha yena wethuka. Kepha intombi yathuka. Ngezwi layo ezindla ngokuthi kungaba ngokubingelela kuni lokhu. Ingabe ukubingelela kuni lokhu? Yes. Verse 30. Verse number 30. Ingelosi yathi kuye. Ngelosi yathi kuye. Ungesabi Maria. Ungesabi Maria. Ngokuba ufumene uMusa kuNkulunkulu. Ngokuba ufumene uMusa. Hayi umuntu. Amen. Ningangizwa kabi kodwa bani? uNkulunkulu. Verse 30. Bani basekhanyeni. Nobambe lo Musa. Nogcine. Ningawudedeli. Amen. Thank you. Read. Verse 31. Verse number 31. Kepha bheka uzakukhulelwa uzale indodana. Bheka uzakukhulelwa bese uyazala. Usala indodana uzibuza umbuzo ukhulelwa kanjani ngoba indodana umisela ke akathintiwe lo. Akhohlwa lokho. Uzokhulelwa yes. Uyiqambe igama lokuthi uJesu. Use indodana uyiqambe igama lokuthi bazalwane uJesu. Verse number 32. Yena uyakuba mkhulu. Yena lo Jesu uyakuba mkhulu. Athiwe indodana yophezulu. Athiwe indodana yoNkulunkulu. Noma indodana kababazalwane. kaNkulunkulu onjani? Phezulu konke. Ibambe nalonto nje yodwa intshumayelo uNkulunkulu njalo phezulu konke. Inkosi uNkulunkulu iyakumnika isihlalo sobukhosi sikayise uDavid. Inkosi uNkulunkulu iyakumnika isihlalo sikayise uDavid yes. Verse 33. Verse number 33 yes. Uyakuba inkosi yendlu kaJakobe. Uyakuba inkosi phezulu kwendlu kaJakobe. Kuze kube phakade. Kuze kube phakade. Nombuso wakhe awuyikuba nakuphela. Nombuso wakhe awusoze waphela. Verse 34. Verse number 34. uMaria wathi engelosini, lokhu kuyakwenzakala kanjani? Maria wathi Nkosi, wathi lokhu kuyakwenza kanjani? Yes. Njengokuba ngingayazi indoda na. Njengokuba indoda ngiyazi noma ngiyibona ngimiselwe yona kodwa akangithinti. Amen. Ngiyibona nansi kodwa akangithinti indoda ngiyazi. So ngizoteta kanjani? Ngizokhulelwa kanjani? Ngathintwanga. Amen. Amen. Fundi verse ngoba iyashumayela iverse lilodwa. Verse 35. Verse number 35. Ingelosi yaphendula. Ngelosi yaphendula. Yathi kuye. Umoya ongcwele uzakuza phezu kwakho. Umoya ongcwele uzakuza phezu kwakho. Amandla ophezu konke akusibekele. Amandla ophezu konke akusibekele. Ngakho ke okungcwele okuzakuzalwa kuza kuthiwa indodana kaNkulunkulu. Ngakho okungcwele ozakuzala kuzothiwa indodana kaNkulunkulu. Verse limnandi ukushumayela lilodwa nje. Manje edaya ngalutho limnandi nje. Yes. Verse 36. 36 yes. Bheka Elisabathe. Bheka Elizabeth umzulu ngempela. Kanti akusona amazulu la. Verse 36. Yeah, verse 36. Bheka Elizabeth. Bheka uElizabeth. uElizabeth. Isihlobo sakho. Isihlobo sakho. Naye ukhulelwe indodana esemdala. Naye ukhulelwe indodana esemdala. Lena ngeyesithupha yakhe obethiwa yinyumba. And it's 6 months ekhulelwe. Kade kuthiwa uyinyumba. Kodwa sesu6. Hayi ngeke uzoshumayela yabe siyathandaza 3 minutes. Yes. Verse 37. 3 minutes hour. Yes. Verse 37. Ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Ngokuba alukho ongenzeke kuNkulunkulu. Amen. For nothing will be impossible with God. Ubani wechurch la ekhanyeni kuyofika uNkulunkulu kusindisa inqaba engaka yabantu. Akekho lonto oyicabayo akukho ongenzeki kuThixo. Amen. Amen.
haleluya akukho ngenzeka abantu bazalwane uNkulunkulu yes fully beletho zogogo basale gogo asale semdala phathi ingane hamba ukuxukuzwa kwenziwa kanjani bexutshwa don't even know what ugogo emdala phathi sibusiso yes ngisho nani bogogo kunezinto enizoyiphatha abantu le ndawo uzoshumayela nina awuzokungeke isikhathi esidinga brother yasebenza it's fine don't worry ibona abazombathwa izulu ibona abazoshumayela uzofika kuthola abantu thwana abantu sekusindisa umama ngoba omama bebegcwele izulu bakwazi ukuphatha umntwana umama uyakwazi ukukhulela umama uNkulunkulu umama ukholwa ngempela uyakwazi Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday and Sunday shiyo Sunday kwa uSunday kahle kahle umfundisi akekho umuntu obanga uSunday nje akusiwa wakho Sunday umsebenzi kamfundisi elusa ibandla efundisa kodwa wakho umsebenzi omkhulu bonke abogogo abalapha endaweni batshele ngoJesu bezela amen insizwe igcwala umoya igijima itshela abantu ngoJesu kuyisela as well as the ntombi nizoshumayela ebudaleni mina nizosibadala nibangaka kodwa ngigcwala uNkulunkulu and preach Ngizenzela ukuthi ugogo noma umama omdala ogcwele umoya engcwele khuluma ngathi ingane nomnye ugogo ngangishumala kwenye indawo esenteke wayishumala zathi ena 65 nomama lo wahamba iminyaka soba na 75 esho beshumala umlenze aza ukuthi enqashiswa amandla amoya engcwele uma kwabamba lo mama kade dakwa ephuza ubhiya ephuza isiqatha wafika uJesu akwazi umoya engcwele ukufika uhlala ubhiya kuwena uma kufika umoya engcwele kunile eqatha aba umoya uclean awuhlala umoya clean umoya ongcolile fa ungcola kusobe sekugcwala wena uma uthi umama dehleka umama onendaba uyahamba uqala indaba ezintsho zenza uba njengalo wesifazane waseSamaria uqala uhamba utshela abantu about Christ kushintsha indlela ungathi umfana okade ebhize egijima efuna amantombazane eshela up and down uyaqala ugijima utshela abantu usizulu sisondela nangu Jesu sithela sasindiswa the country club kale sibhema yonke inhlobo ongayicabanga iphisiphuza yonke inhlobo kaTshwana sasindiswa ngekhansi oAda sadlala ingoma lithi singa lekheke tu nali kuphi safumana uJesu ashumayela namanje siyashumayela sikaze siyeke only if fumana uMusa wathola umoya engcwele ngizomxoxa kancane before we close read verse number 38 uMaria wathi bheka ngiyincekukazi yenkosi akube kimi njengezwi lakho ingelosi yamuka kuyo yabo lento ifuna uqala uvume ma akwenzeki ukuthi wazange uvume if Maria wathi cha ngeke ngize ngikwazi I'm still young ingelosi ezo shift ayimaningi amantombazana ema virgin ngakubo wayifumana uMusa kwakufanele into uNkulunkulu okhuluma ezo ziningi indawo athi ungakuzona khona indawo ethi sembali yakwaSembali niyakwazi bazana embali amen niyakwazi ngqo okay yazi ngabe ngikuphi ngabe uvele wayembali base ukuluchoose le ndawo for a reason sifana mehle babizo lakho laphepha fulo ngoni namandla lasiqondisa ukukhuluma ngale ngathi uqala in Jesus name amen angibambe kancane le ndaba le yoMusa bese siyakhulekana ngimkhulekele egameni leNkosi uJesu Kristu noma ngikhuluma amazwi bese ngiyahamba haleluya amen 1 ngiyamthanda umbhali wencwadi because umuntu obhale la uLuka uma uzofunda ngaye eqala uLuka you'll find out ukuthi uLuka wayengekho ngesikhathi uJesu ehleli nama disciples eshumayela izwi kaNkulunkulu noma eshumayela kubona abafundi uLuka wayengekho lapho but uLuka uyiGentile niyangizwa zalwana so uLuka uyizwile lento kaJesu wa decide ukwenza research enzela uTheophilus wabhala the book of Luke waphinde futhi wabhala the book of Acts ngenta izwile wayizwa lento wayithanda wenza research even though ebile noMusa okuhlala noMark nanoPaul
Amen. Wayithola kahle lento le kaKristu. Wa understand kahle about ivangeli. Amen. Wa understand kahle about Jesus Christ. Kodwa wenza research. Uzihluphena kuqala. Wathi sehluphile sene assurance. Ya lento le ayitholile waseyayiqala wayidlulisa. Ngiyangizwa bazalwane. Amen. Uqala wahlupheka abani qala yena. Ngoba lento yensindiso noma lento kaJesu ikusebenzela kahle uma iqale yahlupha wena kuqala. Amen. Before uye kubantu fayiqale lento ikuhle. Ngiyangizwa bazalwane. Fayiqale lento idle wena bomama likuhle kuqala mama ivangeli ushintshe ekhaya. Uma uhlala nendoda ekhaya ingashadile ekhaya uqala uthatha impala uthi ngiyahamba ngekhaya until ukhokha amalobolo ekhaya. Uma liudle kahle yenza nasekhaya balazi ivangeli kuba lento fayiqala kuhle kuqala. Amen. Uma ukathi insizwa egijimisa amantombazana indawo yonke yakuplana yasempumelelo uqala ushintshe. Ibonakala insizwa siphathi iBhayibheli isilandela omama ngathi inyonana. Ngathi akusile njalo ngo6 kuse inkonzweni njalo kuyothandaza kulandela omama kube ngathi angasile kanti udliwe ivangeli. Ngiyababona nje abantu abaningi masishumela baze bahleke. Kube ngazuza sisithathe sinyonana kanti sazana lokushila ezihlakaniphile. Thina ade singaphuzi ngisho la kanti siphuza emaklabhini. Behlale eklabhini kuze kuse kuseni sadliwe ivangeli. Ithanda into besidla satshela uma wengane sathi isikhathi senu siphelile sesizolo ngono kunakho konke. Lento inamandla biqale yadla wena. Ungayijahi lento kushumayela idla abantu kahlanga. Uzosuyidedela usuyitholile. eBhayibhelini before ngiye historical background yami yale Bhayibheli leli yadlo wesifazane osekwaba namadoda awu5 oseSamaria. Usekwashada 5 times. Usehle nendoda ay6 ayimshadile. Njalo ngekushona amadoda asale athole indoda asale athole indoda asale athole indoda asale 5 times eshade efake ring. Angisho kipita ungizwanga. Angizwanga bekipita kaza kipita beshada. Amen. Amen. Beshawa zonke baba, shawa zonke. 5 times. Ujesu nendoda yes6 engamshadanga then came Jesus. Jesu fika lithi iBhayibheli wahamba nabafundi bahamba bothi ngudla uJesu wahlala kanti ulindele osisi. Uma behlala ba-argue baxoxa. Uma beceda uxoxa kwistori angishumayela ngalo ndaba wafika kwipoint la ithi khona uJesu hamba uyolanda indoda yakho kodwa wesifazana indoda anginayo wathi ukhulume kahle. Ngoba vele indoda ohleli akusiye yakho. Because indoda bingakulobo lingakushada kusiyona yakho. Amen. Ngangizwakala. Ngizwe ngahle nje indoda bingakushada kusiye yakho baba bholi. Amen. Baba bholi futhi baba wakhe. Amen. Noma twins baba ama-twins. Yeah. Kodwa akusindoda yakho. Ungazuzulu uzofinqa ikhethi yasangana. Asifinqe isikhethi ngendoda engakhokhelanga. Amen. Asifinqe isikhethi. Futhi ngalokuyibuza ukephi ine right. Ayithathiwe, ayibiki umuntu. Yabo nje ngoba ngilanga ngibe inkosikazi wami ekseni. Nkosikazi ngiyahamba ngibize umfowethu siyoshumayela lapha khumala. Amen. Ngine right baba ngishadile. Ngiyareporta. Asikho isidingo sokureport wena mfazi. Ureporta kuba intombi baby ngihamba hayibo khona abanye abantu. You are available for everyone. Ngifundisa eco. Ngifundisa ivangeli ngempela. Ngoba nokuqala first ngifundisa a real foundation of the gospel. What is the gospel of God? Yini ivangeli? Fayiqale lidle wena, manje lidla abantu. Lithi uthelo wesifazane emva lokho anginando uJesu ukhulume kahle ngoba vele lento dohlena akusiye yakho.
Wathi usifazane kahle kanti uba wena. Baxoxa bathi bafika kwipoint la owesifazane wathi wadedela imbiza phansi wagijima watshela abantu about what has happened to her. Ngenze ukuthi uyena uMesaya sengimthole umtshele bonke. Abantu bonke basindiswa ngalo wesifazane osekwaba namadoda awu5 washiya naleyo kugcina ahleli naye 6. Wasethi bathi ivangeli imnandi mazoqala lidle wena. Amen. Yeah. Webazalwane phela lasidle ivangeli ngithi ngiyasho nje ade ngihamba ama club. Ade ngiphuza mina. Ayikho into ade ngayiphuza ade ngijiva. Uyangibona lesijayivana. Basuku Jesu mshumayela ivangeli umfundisi manje. Lishintshe uMusa. Asiwa amandla but it's the grace of God uMusa kaThixo. Each and everything babaza uMusa. Lo Musa wangithola uzokuthola nawe. Amen. Hallelujah. Nabantu bazofumana uMusa namhlanje. Bahambe besakuthixo. Amen. Nangoke la ibackground yakho nangu lo ngimshilo lo uApho Luka wenza research. Wayithola lento singempela iyiyo. Wayithanda yamshintsha. Waseyaqala wabhala the book of Luke. Wasebhala incwadi yezenzo the book of Acts. Amen. Lasifunda khona ingelosi the messenger because ingelosi uGabriel is a messenger. Ngoba ingelosi wasikhonza they are messengers. Asikhonza ingelosi. Zithunyiwe nazo. Zithunywe yizulu. Amen. Ingelosi ayiqalanga yathunywa isithunywa kulowesifazane kuMaria iqale yathunywa kuZakaria. Kuthi uZakaria uthe kumnandi enza inkonzo inkatho ikade imdlile but there were lots of priests kuleso sikhathi. Ngiyakuzwa babaningi umpriest umfundisi babaningi abafundisi kodwa wadliwe inkatho. Ngoba before uziyokwenza leyamnikelo kwakuya ngokuthi inkathi ikudlile noma cha. So but if uthi abafundisi babe u6 or 7 or 8 yakhomba nathi this is your time. Kanti ngoba imkhomba sebusikhathi somusa wakhe. Angiphinde futhi. Babebaningi abafundisi abenza inkonzo ababapriest. Amen. Hallelujah. Abenza nibazani abenza inkonzo. Yini le nkonzo ayenziwa na? If umuntu wenza isono noma enza iphutha noma isiphi isono wawuya kumfundisi mhlambe noma nejuba. Amen. Amen. Unamandla ungaya ke nalembuzi. Noma yini onayo uye na kumfundisi because wenza isono. Amen. Uchaza indaba yakho kumpriest. Hallelujah. Ihlanzo lento thatha igazi lawo angene nayo. Ufuna khona umfundisi uma engena fine abe ngcwele. Lento even ngisho umpriest awenzi inkonzo ungekho holy. Nawe okushumayela ivangeli fanele uqale kuhle. Ungayenzi inkonzo kanti alikudlanga. Awubi njengendlela esho edirect abantu embali ngala kodwa ungayi. Because ezulwini nathi abafundisi we want to go there. Amen. Asifuni ukisa nini ezulwini singayi. Ekuhlobo ngishomela kukhona ingane zami ingane ziyazi ngisho ku-intercession ebusuku ngithandaza nazo. Angithumeli ngithi uzofika ekseni as a man of God ngithandaza nawo. Ngizwa angizwanga ngithi phindele. Angifuni bangikhulekele benze intercession bakhule ba ku-intercession la uNkulunkulu efika khona. Azosho direction yebandla azosho izinto efuna zenziwe. Ngifuna ku-intercession ngibe khona uNkulunkulu uthe. Amen. Nango lo umenza inkonzo umpriest naye kwakufanele aphile impilo right. Ngoba umpriest ethi ukwenza inkonzo ephethe igazi. Noma kuthi uphethe impepho mfethu eyalapha endaweni engcwele naye umpriest kwakufanele abazabale bathatha intambo ngeketanga. Amen. Uma kusakhala iketango kuchaza ukuthi umpriest is still alive. Amen. Usaphila. Because umpriest efile akekho umuntu okwazi ukungena lapha azokukhipha angafela phansi ngoba endaweni engcwele bangangeni noma. Angizwa nhlobo la bengishumala ngazi inkinga yini kuphi. Umpriest naye umfundisi fanele ayiphile impilo right.
Iketangu malikhala lisho ukuthi umpriest ngoba enza inkonzo usaphila. Hallelujah. Ngiyezwa mama. Fana umpriest simuze ukuthi menze inkonzo sisamuzwa yini uThixo. Amen. Umpriest amile eshumana noma ethandaza usayizwa inyanto noma awusezwa lutho usemnge experience. Ngokuthi uyazi inkonzo yenziwa kanje ibandla qala kanje siqala kanje siqala webazalwane siyadinga iketango sidinga umoya ukuthi umpriest ngempela usaphila. Amen. Nompriest fanele aphile umenze inkonzo. Hallelujah. Na inkinga ubizwa nalezi ngane lama intercessors asithanda zawo uJesu uzwe intercessor lisho papa kodwa kuze umfundisi lutho. Yabo sabe kwenziwe exchange ngabe lona umfundisi lona ahlala akasayenza inkonzo lo. Yabo abafundisi bani sikhulela kanjani? Amen. Amen. Uzinkonzo siyenze iketa ngisakhaya. Sisamuzwe na umongo usamuzwe nami ngisamuzwe. Fanele umfundisi amuzwe uThixo. Uthena esenza inkonzo uZakhariya ewenza inkonzo uhlangana nengelosi. Amen. Umhlangana nengelosi yamtshela athi kufumana uMusa. Unkosikazi wakho Elizabeth ebudaleni bakhe she was around 90 esemdala engasayenzi inkonzo enziwa abantu abashadayo. Sebebadala sebelahla ithemba. Uma uzothola ibloodline noma ihistory yakho Elizabeth you will find out ukuthi uElizabeth ingane yesizukulwane sika Aaron. Ubani uAaron umpriest. Amen. So into exa uElizabeth ayimkhulisa ku90 years wakhe ukuthi sengaze ngiguge. Amen. Umntwana angamtholi. Injabulo. Upriest liyaphela kuleli khaya. Leka Ngcobo umuthi Ngcobo. So lo mama for years ehlumezela ukuthi hawu kusami upriest baphela ngami. Because phela uma engazali uyanqama upriest ababeka uNkulunkulu with bloodline kaAaron. So lo mama lo she suffered pain. Yokuhlumezwa abanye omama abadala. Washata lana uzokwandisa upriest uzovisa uMusa kodwa uMusa uvuke. Unoma mfayisi bakhulele la umama abakhathazekile. Emzini abashelike ukuthi emanye amadoda ahamba azalanda babafazi kuhlumezeke lo mama la ekhaya. Kwamadoda amaningi anawo lo mandate uma sebona intombi kube ngazi ukuthi usuke kulo mfazi wawuthatha omunye umfazi kubhede lo mfazi ingashi into ibhede mina. Awungizwa manje ngokuphindela futhi. Hallelujah. Kunomama abawo Elizabeth efayisi bakhulekele. Abalimela abalimazwa amadoda abo. Abashiya ngoba ngathi abantu izikunuki ifamily yakandoda iluka wena. Ngathi wena wenza iphutha wenza ngalutho uyena lo baba ungenasimilo. Uthe umthandi uyiphethe kahle wahamba wabona ezinye ingane ezincane. Isasaka siko rather than demonic. Amen. And possessed by demons. Because uNkulunkulu uthe ohlanganiswe nahlukaniswe umuntu until death do you apart. Hallelujah. Suhlale nesibongo sale ndoda kade hamba uhlale ubanjwe isibongo sayo. Hey. Kunomama abahlungezeke kabi efirst bakhulekele in this place. Mhlawumbe abekho la itende kodwa bakhona endaweni yasekhanyeni. Amen. Wathi indoda wathi umfazi ufa wazi. Noma kuthiwa imfene ka fobezela imfene uziyiphakele. Umfazi ufa wazi. Uyobekezela imfene ka ubekezela uphakele othikolo uzowenza njani? Umfazi ufa wazi. Futhi bakhuleka lo mama ubona lezi ngane ziyakhula. Ngithi ukuthi manje usathana upromote kakhulu lesithembu even ngisho ku TV. Hey. Ngathi kumnandi bani isithembu, ngathi kunzima kubona isithembu. Wonke umuntu ufuna yakho, umuntu ayidalela umuntu wakhe yedwa. Kodwa TV siya promote isithembu njalo. And it's abantu abanezimoto ezinkulu nemizi emikhulu. Umfazi sibani sebefanga ishingane ezincane. Yeah. Ini
ingemoya ipromote nale moya yalizingane sisizangoma zingane yabona ndazo bike le ntangene emoya amademon twa amakhosi twa gogo thokoza gogo kushuya into gogo idemon get out singane yami sancane hambe esikoleni Jesus hey thokoza gogo wani ngane ingena umoya ongcolile get out hallelujah in the name of Jesus Christ the son of the living God. Amen. Yes, as in Senzo 16 verse number 16. This is Bible kwa ntombazane nomoya obungoma. Yabona uPaul and Silas beshumayela yamemeza athi laba bangamadoda uNkulunkulu ashumela indaba ezinhle. uPaul and Silas batasuka. Yeah. Bakhipha umoya entombazaneni wahamba. Abantu bendawo babamba uPaul no Silas bashawa baceda ukushaya bafaka ejele. Beshayela ukuthi bakhipha umoya ongcolile. Kade abantu bendawo bethola imvuzo, bethola inzuzo, bethola imali ngenxa lentongathi ngomgo. Namanje banjalo nje abantu bethola imali. Bekwahayiza lokuthiwa isangoma. Siyathatha amakhosi yomkhosi yomenziwa ngamagobongo kulamsangana. Seshiwa lengane iphumula ngale kwenkomo. Lento yokulamba kade iqalanga lento esepho namanje sakho balambile namanje. Sekhona isangoma inike zingane abantu zobe isangoma. Makhosi lokudla snap. Makhosi gogo. Thokoza gogo ushe demonini usho umoya ongcolile. Thokoza gogo. uPaul and Silas begcwala uThixo. Babhe intombazane bakhuza umoya. Bathe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha get out. Hallelujah. Out wahamba umoya. Asala intombazane. Jesus. Bathathwa bafaka ejele. Even besejele wafika uMusa ejele. In the middle of the night. Kwanqanqazela ihloko zonke zetilongo. Kwaqanqazela ihloko zetilongo kwaze kwaqashwa ngishamakethango abo Paul nazo zonke iboshwe zasinabo sayi oPaul and Silas bedumisa uNkulunkulu ebusuku kwaqashwa amakethango khapho shandaya athi abakhula mushandaya athi amakethango begashwa umphathi siboshwa wabona amasanga evulekile wasaba wentshathi iboshwa zambile mhlawumbe ngizobula bamemesa bathi ungayibulali sikhona sinawe. Siboshwa wathula bakhishwa bahamba baya kubo bamshumayeza wasindiswa nonkosikazi wakhe nengane zakhe eqaliba ngoba kunezangoma efanele isindiswe kule ndawo ukuze khona ibandla lizoqala kubushadaya kunezangoma izosindiswa la kunenyanga izosindiswa la kunemoya dibaba abantu ezohamba la Jesus, the name Jesus, the name Jesus, the name Jesus. Hallelujah. Ungizwana. Yabona bakuselisa sangoma. Khona abadawutshela bazosuka bazobiyela. Ngibona bazovangela. Athethe ngiphuza, kodwa ngisaphuza. Kade ngithama ama drugs, kodwa ngisawabhene. Bese beyabuza bakwenzakaleni. Athi ngathi, bathi Jesus. Sisizo amantombazana ade busy feba. Eshintsha abafana ethanda no taxi man amayase zazala. Kodwa lento kamoya engcwele lento yamandla khapho shanda khapho. Likho shakho thala basiyatha. Labakhula basiya lamakhulasa. Lento soyikhuluma egameni lika Jesu Kristu. Liyantombazaniswa amandla. Ithethe lutshoni, ithethe lidoda, ithethe liphutha futhi, ithethe liamsteli, ithethe listawoti, ithethe liphethere. Ithi ngimtholile ongcwele konke. His name is Jesus. Amen. The Son of the living God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Asibuyele ezweni. Uma uElizabeth ekhala logogo. Uma ekhala nje uZakaria. Umsengeloseni. Hayibo. Sesibadala. Lokho
unkosikazi wami usemdala. Isingelosi, hey, I'm standing on behalf of God. Yeah. You did not believe me, unkhona. Lalela. Ngeke ke manje usakhuluma. Uzoyenza inkonzo kodwa ungakhuluma. Ukusifezeke lento eshiwe. I know that you don't understand because ushumayeza umoya umina. Bakhona namanje abafundisi basayenza inkonzo abakhuluma. God is not there anymore. Kodwa ivangeli angeliphele obakubhedelwa umfundisi. Aliphele obakubhedelwa umfundisi. Ingathi lo abezalisa ingane. Ingathi lo abebelale nabafana, elale namantombazane. Bese kube ngathi ivangeli lizophela. Wabazalwa uJesu namandla. Amandla kaJesu is the same yesterday, today and forever. Let thy body namandla. Yabakoko, yasimapha, isazon mapha, ivangeli linamandla. Namandla nomusa kare ngasakhulumi kodwa isawenza umsebenzi. Haleluya. Uma Zakaria phindele ekhaya, ha, sakhulela isakwazi. Sathula. Bagogo, mama mdala, lento ethi ungambumemezela. Kusekhona into ezithulele. 6 months wangathula. 5 months wangathula. Wangasho ukuthi 5 months ayithulela nje. Namandla kakhulu into yokuthula. Amen. Yeah. Ayifuni uzomba upha ukuthi bazangisengisiwe. Yabazangiza ayinamandla nje. Sifuna ukuyibona le. Namsakhuluma sibona, kuyintombazana namsakhuluma. Uma dekhathi ujole ukwasha izitsha ukhuluma upepeza yeke upepeza. Washa izitsha usenama game. Yeah. Hey, nenhlanhla ninenisazoshadelwa madoda enithola untombazane efumana uJesu. Kuba intombazane efumana uJesu ihlonipha ngisho noma kuthiwa isidakwa. Ihlonipha uJesu. Gogo umdala wathula. Ubaba akazi kwenza for 5 months wathula wangamtshela ubaba. Amen. Amen. Uthi izusele ngihambe. I'm saying lento imnandi kakhulu. Uma uyenza ngesenzo ungakhuluma. Amen. Wayithulela wahamba oxukuza wayithulela. Amen. Amen. Waxukuza. Nakwazi uxukuza. Amen. You don't even know angaze ngikhule. Nanonkosikazi. Tshela umfazi kuyoxukuza. I thought mhlawumbe uthiwa kanje. I don't even know ukwenziwa kanjani lokuxukuza. Akaza mtshela. Ngiyafisa namhlanje ngifethe unkosikazi. Benza kanjani? Ubanjwa kanje njengegula. Ejula. Kodwa lo wathula. Limnandi kakhulu buthulu lenza. Bazi banibone ngisho nasekhaya. Amen. Makuhlatshiwe kini, sekuhlatshiwe kini. Angisho ehlobe ngisho kubazalwane kini. Fika uclean. Yeah. Washa amakhethini. Washa ingubo zokulala, washa yonke into. Thule phansi. Washa amabhodo ezulu. Wenza yonke into uthola ngempela ke lapha. Fumene. Muyinsizwa upende ekhaya ushayide kubushi. Awufumene mfana mfumene ngempela. Yathulisa. Babona ngezenzo ozosekusho umuntu obadala ngithanda mthindi isibalani. Usilisiwe. Yeah. Akudlwa nje lokho ngoba bakuboni ulenzile. The reason ikini bengangiboni uyakhuluma. Kusho naqala lento enenzani ukuthi amademon. Utshela uma wakho ukuzala ufuna iphutho nonyongo ukuthi uzakho zandla ezweni. Yeah. Utshela indoda ushadile la ekhaya. Indoda yakho le, indoda yazi ukuthi ayina Jesu ayufumana ngomusa lo ufumene. Ayazi nothing about the grace. Usutshela indoda yakho namfazi, usanda ukushada umfazi. Uzotshela le ndoda ukuthi hayi ngiyathanda nje ukuyala bhaki kodwa manje ngeke bohla lamademon hayi sihogweni. Indoda yabona ukuthi ayibona ivangeli okhumalo. Athe manje lo mfazi angahlanga nokhumalo. Wenza ukukhumala bemini. Bekhoma ukuba kuthiwa nanga lesiphoki. Yeah. Kanti umuntu phatha kahle makubona ukhumalo kuthiwa as young as you are but we bless your God. Ah, Jesus. Hey, Nkosi. Uma wakwami ngendlela ahlonipha ngayo lo mama. Hayi khumala ngazi kanti uma ngibenza ngicela ngisho nezingane zami uyithathe. Yeah. Hallelujah. Ngane nezingane zami izokhonza lapho. Yeah.
Usho njalo usaba observe baba uthi umama wathuma ingane uyeza naye umama ephila kahle uyeza baba Hallelujah. yes Yeah. now listen bengezo baba asibazo Elizabeth hayi ke sekuhlungu nje 3 months angazi into yenze mina njena anabe ngafuna ekhule ngimdala ngugogo sengile ngizoba wena brabona ukuza ngiyakulale kuyinyawo zibhlungu nje inyawo angenzi massage ukuba ngisicela hambe wenza massage amba ukhopha seke phansi ayivuvukele zethu inyawo ezakhe ayivuvukele Angisakudle ukuthi mina unkosikazi ekhulelwa kwangenza isimanga ngitshela wena mfethu unkosikazi ekhulelwe njalo wevela vuke ngo12 ebusuku yini ufuna ice cream 12 ufuna into zangisule la ngithi ice cream athi angangilani ngicela ice cream Ice cream first. hayibo ice cream Hotel ebusuku. 12 yazi ina ifuna ice cream akusiyena ingane ngaphakathi Amen. lento eniyithole kamoya ingcwele ihlelekile uNkulunkulu lo ngaphathi kwena ofuna umngcwele umoya ingcwele kwena ofuna umngcwele wena ukuthanda uyena ofuna umngcwele ilento ephakathi ehlelekile Ha. ilento ephakathi efuna ukuyinsizwa ube ngcwele uyintombi ube ngcwele umama vala umlomo ilento engaphakathi wena ngokwakho you are talkative uzalwa into ekhulumayo wowo kodwa lento engaphakathi yahlela thula uElizabeth uzofuna kahle story you find out why just angabe sawuhlu 1 2 no 3 angayiphuzi neziphuzo kwashi ngoba lento azoyithola ilento engaphakathi engafuni 1 2 lento engaphakathi kamoya iyona engafuni ukukhuluma umoya ongathanda ukuhleka umoya awukwazi ukuba nomoya engcwele lokuhleka awukwazi ukuba nomoya engcwele lokho nixabane esontweni ningazwani ningathandani nikhona awunamoya engcwele nomoya ongcolile lokho bona umoya kushabelela nje kushabelela usibamba njalo nje thina sinike ithuba ngeke uzukuthole alikho ithuba lapho wena lakho ithuba fika uzothandaza ilona thuba utholile and sit down hakula abantu ababodwa nje abantu ababodwa wona qualify yabhimba futhi uyakwazi futhi alizini ungaqula uphila impilo la kunendoda nawe uyazaza wapho kodwa uzoyibambelana imali kusale ndoda yekusibonele kuqala haleluya usubamba Jesus. ufuna ukuzoma la ungcwele uzogabisa kusibonele Hallelujah. Jesus. wena ncane isingane and shut up ulalela isizwe Hey, usube right awakabi right Amen. Yeah. sinikeza amathuba liki ithuba lakho elakho ithuba khona washizithi Amen. ekesontweni kini ihlalo lona thuba akubamba into engaphakathi esasingabamba lento engaphakathi umoya ukuthula umoya ohlelekile umoya ngolahleleka Yeah. hayi umoya ngokuzaveshela umoya ngolahleleka bagisha abazalwe nomoya ngola ngisho omunye beqala itulo omunye uyathula omunye beqala itulo omunye uyabheka omunye beshanga elimu eprofeta omunye uyalalela kuthiwa uthini uNkulunkulu ufunani manje ufuna uthini awubona baba ilenza la umoya ngolo umoya ngolilo lo la umoya ngolo uhlelekile ngisho ukhala ngebeat una mafika khona ishaka pusha yambotho le beat khona ingane sesikhonza kwenye indawo yayithi ngishiba nje umoya ingcwele yoqaleni ngathana ngeke kusumo umoya ingcwele wena umoya ingcwele bekubamba uvela ukanule hayi bazamqama phela umoya ingcwele akahlala enkomeni sengishisilwane inkomo isilwane cow ngangizwa kabi ngisho ecow goat mhlawumbe igama lizwa kahle goat cow isilwane umoya ngcwele ahlala esilwaneni nje la animal but umoya ngcwele uhleli kumuntu nomoya ngcwele ekubambe but you have senses sana engqondo suzenza nje intengazo nje usuyaqala uyazazi ukuthi ingeke usosiyosala lokho ibamba kusamziphandi into sisabufa la ivala wena uzwa lutho nje awubathi nje sekushaya umoya habe banjwa manje awubanjwa manje banjwa ubufebe asiyo manje ubufebe Hallelujah. anahlanga ngane naye ngenibone ngane abazofuna bazala umoya engcwele nomoya ongcolile
ingakho umfundisi njalo ngisho abantu bebanjwe umoya ingcwele fahleze umoya ingcwele ngijele la wathi nangisithandazela inyingane kwenye indawo ku round ngangizokwenza ngiqala ibandla kwenye indawo ngine grace okuhamba ngiqala imisebenzi ngiyakwazi ukuyiqalela and I believe ekuyiqaleleni mina ngenxa ye grace yami amen so ngiyoqala umsebenzi kwenye indawo la ngiqala khona indawo thuse Jesu ngibhizi ngithandaza abantu umoya ingcwele wavula amehlo usuwavala amehlo ukuthandaza abantu vula amehlo ngoba ukuthandaza wathi yabo ngoba bebanjwa amandla khona umuntu oyisatanist le ntombazana ibhizi faka lo moya kwabantu and yagijima igijimele iswini ngoba le nto umoya ingcwele iqala la iswini ushilo umfesi adefundisa ivesi kuyogobhoza abo khona njengoba usho kombhalo kuyogobhoza ineswini amanzi that is the Holy Spirit egijima la kuwo amen so lengane ngibhizi ngithandazela abantu naye yasebenza sebenza ukuthi ubekhathi umoya ingcwele ehlile unomoya ingcwele umoya ingcolile must always wake up Fawuhlezi kumfundisi mina ngadibisa ngusayitshenge ipolice bodyguard. Manje umoya ngcwele ngithi shaka bro shaka bro. Then ekhodo shaka ha ngabuye. Mama shoko popo ngoba ngibhizi umoya ngcwele feel. Nangu nalona yasebenza uyisathuswa sathana. Kathi umoya ngcwele feel na ubhizi uyabadi izandla eswini. Wasumoya ngcwele mbamba. Phuza lo moya ke akhayiza idemon. Akhuza umoya aphuma idemon. Sayangibona mntana wayedwenza lento enja hayi phela nami bengisebenza nami thiwa ngise la ngizosebenza hayi izinto sebekhayiza bonke Wasibothi nalo umoya ngathi umoya ngeli isonto ukuthi bayindlela efana bonke umoya umuntu lokho ebhizi faka umoya ngcoli longekho right umoya ngcoli uhlelekile it's a gentle spirit it's very gentle ngisho ibambile uyabona nje kuyavela kubamba uzo le ntombazana encane kanje isizokwethi hey zani wasumani Umoya ngcwele lokuhlaza. Umoya ngcwele will never do that. Umoya ngcwele ukade ngiyacaba nje bomama abadala tasumile manje bomanga ngicela masuku. Hallelujah. Lengane nomoya is a gentle spirit. Unomoya ngcwele. Lo lokho ngicela ufuna ukusuma. Ngiphanza. Ngicela nokolo. Yayisa lokho. Kufuna umfana oyedwa kanti noma baba athathe ibhanda kumele ecela gaxa indwe ngedwa kaJesu. Hallelujah. Amen. For in Jesus name. Amen. Umoya ngcwele Mina na keep it demon ngelevel engaze ngibone. Ayithi njalo ma ngihlala kwenye indawo ngishumayela ngifundisi ngihlala kwenye indawo ngishumayela. Uma ngeke ngishika ngale ndawo but it's very not important. Ngiyashumayela ivali kule ndawo le. Basiliswa abantu bagcina sengithola indawo yokuhlala kwahlala namantombazana asethimini yami. Lo sisi lo njalo wayethi esikoleni abuye angifice ngizalo uyazi ngiyalala ba ebusuku ngilala ngiyathandaza. So isikhathi spend kakhulu ebusuku sokuthandaza. Bese kuthi ngo4 bese ngiyaphapha bese ngiyolala. So mase ngiyolala ngo4 le ntombazane le ihamba esikoleni ekseni ibuya ngo9 siyabuya bibuya bengibuya ngithi ngiyaphaphama ingena la ngutshela ngikhona ha baba afuna ngiphume ngutshela ngathatha ibhani ngakudunisa sathi abo bavela iphente lemnyama akufaka kanje la faka ikhanda la ngishaka nje izazini ngangifuna ibone ukuthi ayingenzi lutho ingane amen inomoya ongcolile haleluya eva kuyaqonda eyiworship eqondile umoya ingcwele befika kweli it's a gentle spirit amen hallelujah uhlelekile nangambodwe kulona umoya ingcwele hluphisha abantu abadala sibuye evesini naze ngibaleke evesini awu ngaphela ivesi ngasho ngiyayeka wazana ivesi iphelile ngibhebhese kwazi baphila ivesi nangu kuZakaria umfosikazi wamasho ukuthi ukhulele nezozalana after 6 months the same angel ekade ifike kulo ekuthenge ngekuzibandla ukuthi angithiluze kuze kube khona lo ingane izibe khona kuzifezeke nje lo mbona ngithi amen yasuka ingelosi yahamba yayakuba manje akuMaria la sifunde khona yathi wena ufumana uMusa sokhuleka salomntwana babuza kuzowenza kanjani usekela umoya ingcwele sifika uMusa phezu kwakho uMusa ufike kubantu abangafanele lo Musa ufike kwi-teenager around 16 years of age ufike uMusa ubani uthe ingane isindiswa ufike nje gogo na90 wazala uJohn wazala umntwana uJohn okuchaza uMusa that way John means grace Musa waphinda futhi kusufika komdala waphinda ufika futhi nasenganeni na 16 amen na futhi wasizozala abantu bazalwana Jesu sizabantu ezolenzabo lo Musa lo ufika abadala ufike nabancane singawuyeki singenya useqedile
angikwazi ukushumayela kuze kushaye u8 sengiqedile konke ngikushilo kwakho kodwa lo Musa ufike omdala nakumncane bambalele uthe lo Musa busufike uElizabeth uJo uMaria wathi angikwazi ukuhlala mina ngithule amen wathi umese utholile uMusa kuthiwa wavakashela ukhazini wakhe amen wasuka ekhaya wahamba wavakasha kaElizabeth uthafika uElizabeth bebingelelana kwanyakaza umntwana kuElizabeth haleluya sengiyavala le ntati kugogo kanti athi khona kodwa inganyakazi ngizwa semama omdala le ntati khona kuye uJohn benganyakazi kodwa ekhona eswiki kodwa inganyakazi kodwa lesengane yanyakazisa lento umuntu omdala waqala nomama wazogcuma ingane igcuma ngaphakathi ngoba uma lento isifika ibamba omdala yabamba omncane lento iyanyakaza bese kunyakaza nendawo yonke lento ayidili ngonyakaza abantu abadala nezingane kodwa nabancane iyabanyakazisa bese begijima endaweni yonke bese lento le indawo yonke yakaze sesithandaza sesiyakhuleka ngeze umuntu wami ukuthi sengiqedile sengifuna ukuthandaza futhi ukukhulana nabantu abathi mfundisi hey ngeke ngiyafuna nami noMusa nadinga lo Musa haleluya amen ngiyafuna lo Musa I need it nadinga lo Musa if lo Musa ufumana uElizabeth ufumana Maria I need this favor I need this grace ngiyadinga lo Musa khumbula kwabadala uvula ama-barrenness haleluya kuvuleke kwabancane wamnikeza ifavor yokuzothwala uNkulunkulu esemhlabeni cela bonke abashonda bathi mfundisi I need that Jesus ngiyamtshela ukuthi phama isandla wherever you are phama isandla lakho senkosi I need it phama isandla nomngubhi lakho phama isandla la kubusisi phama isandla kuyazi ngiyakholwa ngabazana phama isandla kakhulu lokho cela ukususe sisiyathandaza sisele ngempela ngiyakhuleka phama isandla kakhulu wherever you are say Father I need it mfundisi I need it ngiyodinga phama isandla kakhulu adinga isonto but you need this grace phama isandla kakhulu lakho udinga lo Musa sesiyakhuleka uNkulunkulu akubusise nawe ma kulakubusise Jesus is for everyone Jesus is for all of us uNkulunkulu akubusise nawe sisi phama isandla kakhulu wenzeni umuntu don't talk about people hallelujah mana ngomuntu wenzeni umuntu it's for you uNkulunkulu akubusise uNkulunkulu akubusise uNkulunkulu akubusise phama isandla kakhulu everyone usho umthandazo before ngikhulekela abazalwane bonke kule ndawo sovula sonke izinto phama isandla kakhulu ngifuna sisho uNkulunkulu akubusise nawe mntanami phama isandla ume ngenyawo uyini ngathi ingane encane hayi miya phama isifana la uyadinga uMusa bawuthe uJesu akusiyo uJesu kamele uJesu sanele sonke Jesus is for everyone Jesus is for all of us uNkulunkulu akubusise safika uNkulunkulu akubusise nawe ma safika Eastern Cape ma sashumayela uJesu lo philisa kanje masifika phakathi kunamantombazana kade thwaliwe ehleli kubuka amadoda amen afumana noMusa yabika intombazana lasengicela ukuphindela ekhaya hamba niyokhokha kuqala niphelelise yonke into bese ngizokuya ngizohlala noMusa hlule uMusa phamisana kakhulu phamisana ufuna sisho lamazwi sonke sibalekelele la mina ngiceze phambili ngibeke izandla egameni kaJesu sondela nje sondela ngibeke izandla la egameni kaJesu beke izandla khule uNkulunkulu khona uzofundiswa konke sazonke waza mntana beka nje izandla egameni kaJesu ama sokubeka izandla ufumana uJesu kanti uNkulunkulu uzovula ngisho iminyaka uzovula izinto eziboshiwe amanye ubekathi sikubeka izandla kanti uNkulunkulu uzokwenza izinto ezinkulu uMusa lo is for everyone Musa lo sanele sonke haleluya ufuna sisho lamazwi because ayikho into ebaleke njengale lokho ungaphezulu kokukhulela abantu abagulayo ngenze abantu bagijime bafuna izinto bafuna ukuthandazela kodwa bangamfuni uJesu haleluya God is time ufumana umuzi uNkulunkulu akubusise mfethu yazi uyamjabulisa ukuza la uyishayele ngasiliswa ngeseCountry Club I was drunk ngoba ngumfundisi namhlanje I was out but uJesu wangenzela uMusa wangabheka izolo lami
Sengibizwa ngumfundisi manje everywhere la ngiyakhona. Abantu basibangishije bangigama elimnandi kuthiwa man of God. Ngizwe kuthiwa man of God. Hallelujah. Basho intathi dawu intathi useless. Tenge lutho. Uma Jesu efikile ufika uMusa. Nawo uMusa. Phakathi isandla sisho lamazi bonke thina abasilula izandla silule kubona. Mangiqeda ngalaba ngicela wonke umuntu ogula ugijimisa ngaphambili Jesu wena lay hands upon you after this. Uma khona abagula ngicozela ngaphambili nawo zomala. Ngicela laba abasemakhaya. Yes. Yangishuphha ke labazalwane kodwa mhlambe abakuma relationship adinga ukuthandazela ngicandizela ngaphambili. Izela ngizothandaza bese ngiyambeka izandla nayo. Bakuma relationship abantu abadala ngisho izingane. Ingane nje idinga akula ke ezogula khona nabakuma relationship kodwa njalo uthoyithi njalo befika indoda this is the man of God njalo befika indoda idake what this is the man of God kanti akazi ngoba ekhuluma uya declare amen what declare that this is the man of God ngeyilanga kwathi kushunyayelwa lo baba avulwa shintsha he became a man of God bizwa washumayela waqala ipower ibandla ethu ipower amen wahamba eshumayela ivangeli uNkulunkulu emenze iyona uNkulunkulu azoyenza kuzoba khona ukuthula ngisho nabahlushwe izingane ekhaya ingane ebhema ihlupha ekhaya ngicela uzela ngaphambili sikukhulekele nawe egameni likaJesu sanje kuhlushwe ingane uzela now phela uMusa is for everyone uze now I need this grace funa lo Musa lo nami ungihambele enganeni yami ubani othe ingane zethu sekwengane zokulahla ngoba ihlupha nje ayisenzisa umoya akusiyona ikhule kahle kabi kodwa umoya nawe umuzazi wena uyahlupha ngisho kini nawe uyazazi awuphatheka oseswa woza ngaphambili sikukhulele igama umoya lokho affects you need this Jesus sondela ngaphambili nani bazalwane ngiyacela umfethu unkanyise seza ngaphambili sizombeka izandla sisho lamazi bese ngikhulekela sonke babukhumala usekhona la khona thank you Jesus izinto ezozalwa la izinto ezozalwa la abanye ngabokugcina lapha sengibasho ngoba according to what I say hallelujah lapha avalekwe imali ngicela uze ngaphambili I just want to pray for you as well as umfethu sobe sikubeka izandla uzovulela lodwa le it was the enemy it was the plan of the enemy but now we are praying those doors are opening uNkulunkulu uyayivula no matter what your sisters today egameni likaJesu God is opening that door for you in the mighty name of the Lord Jesus Christ kodwa nomuntu okukhulu uzoba ngokhulu kule mpela hallelujah cela bazalwane umfethu ukayiseza ngaphambili so simele confession bese siyamkhulekela egameni likaJesu amen thina singaphambili asithi inkosi uJesu siyabonga ngezwi lakho ukuthi nisenamandla ukusikhulula siyabonga ukuthi uliphefumulele futhi namandla okwenza umsebenzi njengaloko usushilo kuMaria akukho okungenzeke kuNkulunkulu neyami impilo ingaguqulwa ngoba uNkulunkulu ngumnini mandla wonke ungumnini izinto zonke nami ngingowakhe Baba egameni likaJesu bhekisa amehlo akho kimi ebese uyikhulula impilo yami egameni likaJesu elibekiwe emhlabeni ukuthi bonke abayokhuleka kulo bayakusindiswa ithemba lami lonke likuwe Nkosi ngisindise ngikhulule ngoKristu Jesu Nkosi amen yabeka bazalwane izandla khantolo bobushala bakhantala babasiya ila masiya la mahinda la
Hallelujah. Umuntu epromise kule promise lo hlobo lalo muntu. Yale nto exa if khona umuntu wenza ngicela ukugijimisa phambili Jesu. Ufuna ubeka izandla ekamela kaJesu. Amen. Ngiphinde futhi. Hallelujah. Khona nje umuntu onalento exa. Hallelujah. Ngicela ukugijimisa ngaphambili. Jesu ngale hands upon you. Thandazele ekamela. Khona lo muntu khona nama cha. Ngisho lento engiyibona khona lo muntu onento exa. Okay, now hallelujah, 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 Amen. Into yakhe yaka left yayizi ukuthi iba buhlungu lento le la yaka left buhlungu la ngoba ngiyayizwa kuba kwimanje uba ngicela ngenzela ukuba neshow lesandla le lento ibuhlungu yala ngicela uze la sithandazele igama likaJesu uNkulunkulu wenza izinto engenzeke na uMusa ubabeke nje ncikisana hallelujah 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 my God my healer my God my deliverer. We thank you for the angels of healing and deliverance here today. La kula bashia la makula basia la mahinda la mahe la mahe From the north, the south, the east, the west, they shall come and worship in this place. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God. We pray for each and everyone who is here today. Like Amelia Jesu, release finance upon their bank account. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God, we release wealth and riches. In the name of Jesus Christ, we decree and we declare that they are no longer bound. The Bible says, when the Son of Man sets you free, you shall be free indeed. We decree and we declare that we are no longer bound in terms of finances. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God, we release the angel
angels of finance. In the mighty name of the Lord Jesus Christ, we even release the angels of protection upon our bank account, upon our future, upon our destinies, upon our future. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God. The Bible said the name of the Lord, it is a strong tower, righteousness, run unto and saved and protected. We release the protection to each and everyone in this place. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God, we pray for families, we pray for marriages. In the name of Jesus, those who are still studying, we pray for the spirit of wisdom upon their life. In the name of Jesus, as we pray for the land. Uma ngivalisile ube imvula ingakhona. Uma abantu bawabizwa ngegama lami bezithoko befuna ukusobana. NgoNkulunkulu, I will send a rain. I pray for this area. Thula le ndawo. Akudlula uqonda wawo, release the blessing of the living God. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Amen. Yathoba zacela ukunika ubabkhumalo. Kodwa ngicela ukunike assurance yaleli vangeli sakuthola. Bazangenye ilanga long time ago, I think it was 14 years or 15 years back. Umfundisi ubaba uNkanyiso sashumela kwenye indawo ekuthiwa iSendwethu. Hallelujah. Niyangizwa bazalwane. Wafika ebeka imvuselelo lapho. Kwakuseduze kwethaveni, bakhona ithaveni kuseduze kwethaveni. La shumela khona bazowasindiswa abantu abaningi. Besindiswa bamukela uJesu. Kanti kulabantu abasindiswayo khona nomama ozogcina unkosikazi wami. Niyangizwa bazalwane? Niyangizwa bazalwane? Wangenzela uMusa ukushumela kwakhe kanti intombazane ezobamukela uJesu kadidla ama reds. Idawo utshwala. Manje suma umfundisi. Amen. Isizo uNkulunkulu yafunda aqeda isikole. Yathi beqeda hamba evarsity yasebenza uthisha manje. Lento inamandla. Hallelujah. So ngizona ke assurance yabanye abantu ade beyibukela phansi lento niyitholile zongisebenzela. Ngicela ubuka umakhelwane sengiyaprofetha ngibuka umakhelwane kunesiprophet engifuna ukusenza. Say I see you in the future. You look much better than you look right now. Repeat, say I see you in the future. You look much better than you look right now. I see you in the future. You look much better than you look right now. I see you in the future. You look much better than you look right now. I see you in the future. You look much better than you look right now. I see you in the future. You look much better than you look right now. Amen. Ungashout our prophet. I know prophet here. But you are born in the future. You look much better than you look right now. Mhlawumbe uzoba udokotela, mhlawumbe uzoba uthisha. Amen. Mhlawumbe uzoba uhleli kwakho. Uzokuhamba ngenqovunqovu. UNkulunkulu angusisaba.